mculo phela mina nginkosikulo mculo ngingqongqo kulo mculo phela nginkunzi kulo ngoma bashaya amavuvuzela ngingqongqo kulo mculo mina nginkunzi kulo awuvuthi ngiyanhlula ngalo mculo Shonelena, ngiphinda ngishonele ubana yothika umabalandele sebevumi mangasuka ngishonelena ngiphinde ngishayelo ubana yothika umabalandele sebevumi mangasuka ngishayelo ngiphinde ngishayelo na ubana yothika umabalandele sebevumi Number 6. Izwele kakhulu ngomnene khulu ngempela yakhe yokhuzana imfoko mpungosi insizwa le phansi enkandla amadoda awusomuntu ezokhuluma uthi ngempela lensizwa yaqedela ngempela ingoma zebholethi yadizwa khuluma uthi ngempela ibholethi yadika nadlula ke emhlabeni kusele nje ukuthi aqedele ingoma zizine ngempela ezisele wazike ngempela ukhuzana imfoko mpungosi wayiqedela kwangezwakala madoda ukuthi lensizwa madoda awusomuntu ezokhuluma ngempela lensizwa inendondo ngempela eziningi ngendlela ezimangaliswa amadoda bona ke lensizwa ke ngiyivuma ngempela lensizwa ngiyivuma lensizwa uzokhuluma ngempela lensizwa ngempela iphinde ngempela yashaya igolide ngensuku nje ezintathu ngo-2018 liyazizwa ngempela ukuthi ngempela kwaba ingqophamlando kone umaskandi ngempela hlezi ngempela uyiqophela ngempela umlando nje basazini ngempela so umaskandi sihamba phambili ushime mtekhala ngempela uyena ke osahamba phambili mesibala ngempela imculo yonke ekhona ngempela kolomthaniya ngempela wadayisa 800,000 copies ngonyaka owodwa okungqophamlando into engakaze yenzeke phuma sikade uvuya ngani ukuthi uhamba phambili naluke mangibheka nje umzuzu i13 ushayile ihora le11 13 minutes after 11 o'clock igama kosikole ufuzo wamthalane sithi ngempela sigijima ngenqina ngempela ingekho kwentokazi Ntado ngempela manje ngesimiza uzobe sathena ngempela hawo madoda intokazi ngempela madoda le phansi madoda kungcolosi madoda udaba ke naluke ngempela ezithebeni ngempela udaba esikhuluma ngaloko namhlanje ngempela sikhuluma ngempela ngodaba olubaluleke kakhulu ngempela udaba sithi ngempela ngabe ke ukuphi ngempela umehluko wothando lwamanje nothando lakudala kwathi ke babhalile ngempela la epagini lami ngempela ukuthi ngempela bathini ke ngempela imbono yabo ke abalaleli la ku extension point kuthi double production WhatsApp wami u-079 wabhala ke lo wathi ke igama lami ngumabongi le empangeni uthi ke mina umbono wami uthi olwaqala uthando lwaluneqiniso ngoba
umuntu wawungabheki ukuthi unani nokuthi usebenza kanjani nokuthi usebenza kuphi nokuthi banjani kubo uthi ke olamanje uthando sekubhekwa ukuthi unayo ke yini imali nanku ke lo uthi gama lami nguSimpiwe ngwale eXhobo uthi umehluko othandweni lamanje nolaqala uthando lakudala ngalomkhulu luyitshe ngisho ngoba intombi ngisho uyilandela ubuyilandela iminyaka eyevile kwembili ubuqala ukhulume neqhiza layo noma ke kuthiwa awukho ukegoli la kubanje khona amatoho kodwa ke into yakho ubekubekezelela angamqoni omunye umuntu lokho kungasenzeki manje wabhala ke lo wathi kimi igama lami mina ke nguzodwa wakaweza emqatsheni uthi olaqala lalunenhlonipho nokuthobelana lingathengwa ngemali ubungabheki umuntu ukuthi unjani olamanje ngidula kakhulu ngoba umuntu eweshela ukuqala nje ubheka uthi uhamba ngemoto usebenzaphi udume ngani ubhuti madlisa yini ufuthe kangakanani ephakethini ke wabhala ke lo wathi ke igama lami nguMakhanya nguwale ebhula wathi ke uthando lamanje alisekho ubhale nje kanjalo kuphela ke lo nangu ke lo wathi mina ke ngusibongiseni Mkhwanazi emntubatuwa kankomo kayixoshwa amadoda uthi ke uthando luse uthando nje mfethu angibonile umehluko edala bese ngathi sekunomehluko lokuqala ukuthi lulusatshwa ihlazo lokuthi uqome omunye umuntu babe isithunzi sabo babesilwela kanti ke olwamanje isithunzi asekho intombazane siqome nje omunye umuntu nje ungamndabaza lutho wabhala ke lo wathi ke igama lami mina nguThobeka wasempendle itshitshi lasempendla awumadoda itshitshi uthi ke uthando lakudala la ubekezelelana kwakungabhekwa ukuthi unani nokuthi ke usebenza phi kanjalo ke ama SMS engwatheke namhlanje ngempela odabeni lethu ngempela sikhuluma ngempela ngokuthi uthando lamanje luhlwe kanjani ngempela nothando lakudala yabona ke iqiniso ngempela elimsula ukuthi ngempela uthando lamanje nolakudala umehluko mukhulu ngendlela esimangaliso ngoba ke ngisho ke sibheka olamanje ngempela isikhathi esiningi intombazane ngempela mawungayiphi imali isiyakushiya uzokhulula ukuthi ngempela kudala masizwa ngokusiza ingane vele siyezwa sixoxelwa abadala ababephila kulezi zikhathi babesho ukuthi ngempela intombi ibimthanda ngempela umuntu noma ke engasebenzi imbekezelele isho ukuthi ngempela ngelinye ilanga uyothola umsebenzi noma ke engekho ibihlala ngempela noma eshela eyinsizwa isho nje ukuthi ngempela nginake unkosikhona wami ngomlinda azabuye lapho futhi ke intombi zakudala noma thiwa usuthandana nentombazane lokho ibikuthatha njengenselelo ithi ke mina ngiyahlula umuntu umuntu ngeke ngize ngimalele ukuthi uthandane nomunye umuntu kanti ke okwamanje yabona intombi zamanje sezinolanga nje isimangaliso qonwa yenye nje intombi isiyakushiya kanti ke mangibheka lapha kwezomshado uqala intombi mesiphuma isiya emendweni seyikhishwa ngembuzi ke akwathi ke akuqinisekise ke lokuthi ngempela umuntu wesifazane mase eyogalela kuyindawo uhlatshelwa imbuzi ogama layo okuthiwa umncamo lembuzi ihlatshwe ntambama mhla ehamba ngakusasa usuke ngempela eyalwa ubhala ke untombi uyayitshela nje ukuthi mntanami ziningi ingqinamba oyohlabezana nazo emendweni akumele kwenzeke ukuthi ubekezele uqine okanti ke manje ngendlela esewenzeka ngayo ayingeke manje nje umzali useke ayitshele nje ingane yakhe ukuthi ke ayi mntanami makunzima wevele ibuye nje yabona nje ukuthi ngempela into yenzeka manje ayikho right siyazi ukuthi ngempela kuqala ngempela mawumakoti ubuvuka kuqala ngaphambi kokuthi kuvuke umamezala wakho umsaba lohlazo ngempela uvuke ekseni umphekele umevele itiye uvuke ekseni awu ezamanje nje usuthule ukuthi nje umakoti usele umele emini ayibafethu ziningi ngempela izinto ezenzekayo ngempela ngesikhathi samanje ngempela ezirongi ake ngigijime ngempela ngithi nombolo 6
Number 6. The best internet radio station in the planet. Number 5.
Number 4. TST tubese tubulana amadoda insizwa le phansi amadoda inkadla ngempela shamna ngempela ethi ngempela vela sikubona ngempela bekuna number 5 ngempela ke bekuna number 5 ngempela kubheka ngempela unombolo 6 wethu namhlanje bekuyingiga kamahlalela ngempela shamna ngempela ethi ngempela siswe makeup ngempela ngimthathe efaka imakeup izolo mase gezile kuseni wantindoda hey yizumba lentombi okade ngibheka nje imzuzu ngempela imashona mbili neshaka minini lishayile ihora 29 minutes after 11 o'clock magama nje ihora leshumnanye usigananda ukusekhona ngempela nendaba zokamanqa ihora leshumnanye emsakazo nomnanda kakhulu ekuthechini bond sisho kamnandi ngempela sithi sigijima ngeqina TE production bojilethiko lelo Ngibengele mzathu nhlanhla uvuka dlamini lakhe itiye. Sakesi malinga usingazi you are listening to Extension Point FM live and beyond Mzansi WFC Food for Thought. It's your boy Stensik Major on Extension Point live and beyond on the Major T Groove 12 to 3. Sanibonani you're listening to Uzinhle kwaMbhele uhleleni lami oluthi vuka uzibheke on your favorite radio station Extension Point FM live and beyond Mzansi. Your online radio, the new online radio that makes you happy. Hey, what up? This is Ntado the Freak, and you are listening to Extension Point. all the way from the block.
Aligamenxa ihora leshumi nanye emini kanti ngibingelele mlaleli kokunye sokubheka ngehora leshumi nambili sobe sikubhekela izihloko zobe ebezihamba phambili nebezithi ongqongqoshe wezokuphepha ukugxunyaniswa ukuthuthukiswa komphakathi kwaZulu Natal uSihle Zikalala uthi bazoyikhothi impengeyomile laba abagcoba amalungelo abasebenzi basemaplazini ongqongqoshe wezokuphepha usizakele Nkosi Malibane uthi usezofika sekuyinzakavukela ukudlwengulwa kuphinde kubulawa izingane eningizimu Afrika kanti ngikhumbuza ukuthi uma ngabe libumbana leli hora ngizobuya ngikukhumbuza ihloko besiyiphethe osukwini lanamuhla. Sibonga kakhulu kunsiza ekade ngempela ifunda ngempela indaba ezogamanxa kwehora le-11 uSigananda mfowethu abode kunjani? Hayi ngimnandi kakhulu ngimnandi. Ngiyazi mfowethu ukuthi uyinsizwa yale phansi esasikhuluma madoda emkhomazi akuyihashe ngempela ngizwe ukuthi ngempela insizwa ngempela eshubile. Hayi kanti nami ngiyitsizwa ngempela ngaqhathwa nje ngizalwe insizwa lapha mina nguSigananda ngichwanele kaXamodle ikhwana uXamo ngadliwa la udliwe indoda ntombana zona zasemakhuzeni mayihlulo ukhula zibheke ku platform zoshaya amathikithi esitimela kwayesezala insizwa ke iphathi liyaqhamuka mfowethu ila ngidabuka khona ngidabuka le phansi emkhomaza kodwa ukuhlala nje manje ngilapha phansi emfule ngiphuza sengiphuza umngezi. Hawu mfowethu wazisho kamnandi mfowethu uzakhulula ukuthi mntaka baba edala moshela intombi ubuyibongela njalo mesizo nje ngempela mongenazo ngempela ibongelo hayi ngempela intombi hayi bengaqomi ithi ayibhuti ngeke hayi ngeke kushuda yona insizwa awuyibongeli mfowethu khona udaba uncane la engifuna ukuthi uphawule ngalo mntaka baba siyazi ukuthi mfowethu insizwa ezisikhombisa zale phansi eSouth madoda ophuze khemesi obahubhe othwasa umbuzeni umkhanyiselwa zihlanganise iqembu lemabhelenyawo leqembu mangaphambuki balihlanganise ngonyaka wa2017 bathembisa ukuthi bohlangana babe yimbumbu zakhumula ke mntaka baba ukuthi le eThekwini ngempela esithi hall ngempela zahlangana zikhathiwe ngempela nezalinge ngempela zoluthukela ngempela kuhlangene kumnandi zathembisa insizwa ukuthi ngeke zihlukane kuthe kuqala unyaka inyoni emhlophe benibahubhe bathi abasebona ingxenye yeqembu sebeyaphuma uthini ngalokho mntaba ikakhulukazi nje samaciko ngoba nami ngiyaqoqozela kakhulu uMaskandi ngiyawuthanda kakhulu ngoba mangiphuma nje la ngo12 ngiyaphuthuma ngiyale kwaZulubovu la senze khona umcimbi uMaskandi sameme insizwa uJiva Zimniki esobe sinaye lapha so ngathi mina nje sabaculi sabamaskandi azazi ukuthi sobani ngoba wesinye isikhathi ukuyitshela ukuthi uyinkunzi adingeki ngokwazi kwami ingqwele igcotshwa ngokuthi kuyiwe ukuthabela lapha ngenduku so angiqondi ukuthi njengamanje uMaskandi wenzani yini kahle laba benzayo bacabana bavula amaqembu ngamaqembu so uma ngathi sihlangane samathi seseningizimu Afrika singenza olukhulu ikakhulukazi nguMaskandi. Washaya mntaka baba okay udaba kade sikhuluma ngalo ngempela kanti into kade ngimise yona ngempela ka sibe sekufaka nje lokhu udaba ngempela kade ngikhuluma ngalo ngiyathemba ukuthi ngempela ulizwile ngempela udaba kade ngikhuluma ngalo la emsakazweni baphawulele abantu imbono yabo ehlukene nje basazi ukuthi ngempela abantu abayinganxenye bengawona amanzi mntaka baba udaba kade ngikhuluma ngalo ngifisa ukubuza ukuthi mntaka baba uthini umbono wakho uthando lamanje nolaqala mehluko kuphi? Emkhulu kakhulu esesibile emhlabeni ka50-50 so njengoba ku50-50 siba nenkinga kakhulu ngoba umuntu usekwazi ukuthi akuthande wena ungakamthandi so uma benifika nithandana noba belivele seniyathandana already so angazi bake basho nje esikhathini phambilini bathini bathi abantu bonke sebenamalungelo usuna lilungelo nawo lomthetho umuntu uyanithanda but ekugcineni uba ozolobola omunye. Sibonga kakhulu mfowethu nima kanje nje uyabuya makubumbana ihora le-12 mangibheka nje imzuzu ingama-25 ngaphambi kokuba ihora le-12 25 minutes before 12 o'clock emsakazweni mnandi kakhulu Extension Point FM. Number 4.
Uyamazi uthembelihle le ntombi ethanda abafana ngizwile thiwa nawe uyakushela le ntombi eqhatha abafana ubomqaphela ichekawele ubomqaphela ichekawele uyamazi uthembelihle yebo ngiyamazi le ntombi ethanda abafana yebo ngiyamazi izwile thiwa nawe uyakushela yebo ngiyamazi yizwa bethu uyakushela yebo ngiyamazi umqaphela ichekawele yebo ngiyamazi le ntombi eshela umqaphela ichekawele yebo ngiyamazi le ntombi eshela uyamazi uthembelihle yebo ngiyamazi yebo ngiyamazi yebo ngiyamazi yebo ngiyamazi yebo ngiyamazi le ntombi eshela yebo ngiyamazi le ntombi eshela wangiqhatha nothusana umngane wami wangiqhatha nosenza umngane wami wangiqhatha nomncedisa umngane wami wangiqhatha nothusana umngane wami wena uthanda kabi amadoda wangiqhatha nothusana umngane wangiqhatha nothusana umngane wami wangiqhatha nothusana umngane wami wangiqhatha nothusana umngane wami wangiqhatha nothusana umngane wami wangiqhatha nabantu empila nabo uyamazi uthembelihle le ntombi ethanda abafana ngizwile thiwa nawe uyakushela le ntombi eqhatha abafana ubomqaphela ichekawele ubomqaphela ichekawele uyamazi uthembelihle yebo ngiyamazi le ntombi ethanda abafana yebo ngiyamazi ngizwile thiwa nawe uyakushela yebo ngiyamazi ngizwa bethu uyakushela yebo Unjoko madoda mfana wale phansi madoda konkandla madoda shaqala ngempela yamazi uthembelihle intombi eshela abafana ngempela uthi ngizethu la uyakushela awunami uyangishela madoda nomnganami eyiphindi yamshela kusho nje abafana yabashela madoda hayi mina nje xaya lento ukuthi bayintombazane ushele umfana kubike lokho awumadoda ngempela kuba kusoze ngempela kwaba kuhle ukuthi ngempela uyintombi yakwenu ushele umfana kubike lokho nje akusoze kabarani makathiwa sesinike amalungelo 50-50 bayasha abantu bathi ngempela sesinamalungelo kodwa ke mina ngiyagxeka ke lokho ngithi hayi ngeke kurongi Number 3. Ubothi uyadlala uyadlala ubothi uyadlala uyadlala thando uyajoka thando uyajoka uyadlala wempem uyadlala ubothi uyadlala uyadlala uthi manqe wangu ungakuphindi uzonge mayeni uyadlala uthi manqe wangu ungakuphindi
uyazala ukuthi uyazala ukuthi uyazala uyazala ukuthi uyajoka mfana ukuthi uyajoka mfana ubona ngobushaya omngako esithi uzoshayana wena ungancema ungakuphinda usonga ngayeme wena ungancema ungakuphinda usonga ngayeme wena ungancema ungakuphinda usonga ngayeme ukuthi uyazala ukuthi uyazala ukuthi uyazala mfana Number 2.
This song is presented to you by Extension Point. Unjalo ngempela ngomnyaka ekhulu ngempela ayibeke ngempela osaziwayo ngempela beshaka mnandi bethi ngempela wobuya sithanda sama usomadoda ngempela kumnandi ke makunje ngempela sidlala ngakoma enye sipheka ngomhluzi wenye ngempela la ku Extension Point sisho kumnandi ngempela sithi ngempela sigijima ngenqina ngempela konqamuka imbadada ejimika umthangala ngempela amadoda sigida kumnandi sithi intethu nento yesintu kuza kumnandi ngempela nizwe Africa ngempela number 10 beku Ali mfuka mgube ngempela eshaka mnandi ngempela Ntado umuntu wakho kwathi number 9 kuba hube amadoda ngempela eshaka mnandi ngempela bazi benzani inkosi emagcoka number 8 ishakamari ngempela ethi abafana banamhlanje basakwazi ukushela intombi kwathi number 7 ngokukhuzana wakwaMpungozi ngempela ethi izwe elikaKhuba kwathi number 6 kwayingiga ngempela ishakamari ngempela ethi makeup kwathi number 5 kwa DSD kwathi number 4 kwa uNjoko kwathi ku number 3 kwa uqhosha ngokwenza kwakhe umfoka sibisi kwathi number 2 kwa osaziwayo okwathi ke nizwe Africa ngesonto eledlule ngempela bekunguthela ngempela yamadoda ngempela ngikhona le ngakithi ngasekhaya bengibuyile amadoda kumnandi kunjeya ngempela iphakamiso zamadoda akhala amadoda athi abakhosikazi ethu bafowethu siyaphela induku kodwa ke asinakiwe mfowethu amalungelo ethu thina wabhekiwe kubheke kakhulu amalungelo abantu besifazane okwathi ke nathi ke siyaphela bafowethu athi ke masihamba siye ema police station sifike sihlekwe ukuthi ngempela ushawa kanjani nkosikazi ikhulumeni indaba edlule bafowethu ngibakhuza bonke abantu besifazane kwelikamthaliye izwe ukuthi ngempela phansi ngokulwa emshadweni phansi ngokulwa ngiyakhala okanti ke ningizima Africa ke nje basazithi ngempela amaqembu ezepolitiki ayehla yenyuka yakhankasa ngempela nje sazithi ngempela selisondele ukhetho selikeduze ngempela okanti ke noma elipi iqembu elewina liphumelele libe number 1 siyakhala bafowethu intsha yakithi ngempela ihleli ayisebenzi bafowethu ningi ngempela intsha esencane engasebenzi amathuba emisebenzi ngempela mancane kakhulu okanti ke imizuzu eyishaka nomunye ngaphambi ukuthi behora 12 manje nje makube nehora 12 ngiyayideda inkundla ngiyahamba okanti ke mangibheka ke la ukuthi zishaphi ngempela kumaskandi okanti ke ngibhekela usonka ngemali uzokhipha album yakhe mhla ka 3 April esihloko sithi suka phezukwami okwathi ke iCD yakhe ke usikweleti uyikhiphile ngempela igcwele itolo ngempela bathi 50 rand iCD mayifuna ungazitholela yakho okwathi ke umjezisi yena uzakhipha ngomhla ka 10 April kule nyanga esiya kuyo okwathi ke ngibheke ke umcimbi ozabukhona ke mhla ka 31 March kube kuyisonto ngempela kuthiwa ngempela ukukhathwa ngempela maskandi abakhipha na eThekwini nabakhipha eGoli number 1 Yiyo intokazi yakho untokozo uMagatsheni ubuya benyathi on breakfast show on Extension Point FM City Live and Beyond Extension. It's your boy Stensic Major on Extension Point Live and Beyond on the major T Groove 12 to 3. Sanibonani balaleli, usibusiso aka the Vid Dots. You're listening to Extension Point FM, live and beyond Umzansi. This is your gig guide. Iguphi vibe. Ngibengele msathu nhlanhla mfoko Dlamini Lucky D. Sigijima malinga usingazi. You are listening to Extension Point FM live and beyond Mzansi. WFC Food for Thoughts. kunjalo ngempela ayamsazi nakho ngempela mnandi kakhulu ngempela Extension Point ngempela ngilandela ngempela page ngempela le station ngempela T
E production ngempela ku Facebook yethu ngempela ufika ngempela ulike ipage lethu kanti ke niyafika ngempela bekumnandi ke ngempela sindawonye ngempela kusukela ngehora kwamanxa ihora leshumi kuze kube manje ngisekini ngempela ngiyayideda ngempela inkundla ngempela ngehla ngoba nje isicabucabu bekumnandi usabona kwabuhlungu ubhabhayi noma kanje nje ngesonto ezayo sabe sisigijima ngempela ke naye ke untando kumnandi kunjia igama lami Nkosikhona ufuza wamthana inkomo ehlatshe umuntu ngaphandle ngoba kahle bonke nje izimigodi khona hlaba ngicela behlala into efazi nakho nje induku mengaphethe yahle inyoze ke bede shibilika uzigudi ishintshe imoto abatheli beshintshe impene unkolo zento bethene manje beza khona zonke zithi incane manje ngiyosona hamba run pho uthi zama bazamdabulela zifuna umqabulo emzini wamakhanyile bembiza inqoba zeqede zamshiya zoqoma iguni ngoba zifuna imali bathi bakhehla mabili yazinyama lezi sawuthi umkhongo uhlile imango nomnikazi kodwa noma umnikazi uhlangwele emhlathi bathi into zemakhuzeli zambuka zamoyeza zithi Nkosiyami impana mengathi 1 ngingathi 2 ngiduma phansi andabheke emqathweni eNandi Sigodi eSouth Coast bye bye sale kahle. This song is presented to you by Extension Point. Number 1.
intokazi yakho untokozo. Ngibengele msathu nhlanhla mfoko Dlamini Lucky D. Sigijima malinga usingazi. You are listening to Extension Point FM live and beyond Mzansi. WFC. Food for thought. WFC. Food for Yiyo intokazi yakho untokozo uMagatsheni ubuya benyathi on breakfast show on Extension Point FM City. Sanibonani, you're listening to Uzinhle kwaMbhele uhlelweni lami oluthi vuka uzibheke on your favorite radio station Extension Point FM live and beyond Mzansi. Hello Mzansi, this is Geqina intombazindela singazi into emehle ngamehle njenganina on Extension Point live.